Inkantolo yomthethosisekelo ithi iqembu iFrelimo lathola amavoti angu-65% okhethweni langumfumfu, kodwa imiphumela eyayimenyezelwe yathi leli qembu lathola u-70% wamavoti. Ngisho kunjalo, abantu basamile ekutheni abayamukeli le miphumela. Ngokusho kwesikhungo esilawula imingcele kuleli, bangaphezu kwama300 abantu abazame ukungena kuleli zwe ngokungemthetho osukwini lwayizolo ngoba bethi babalekela udunyane oluzoqubuka eMozambique. There were some individuals who were also trying to enter the country illegally. Once again, we still believe they wanted to come to Komatipoort to buy things. So at the end of the day, through the deployed drones, we were able to pick them up the mountain there. And on that basis, we were able to arrest around 350 of those. Ngeledlule ungqongqoshe wezobudlelwane namazwe omhlaba uRonald Lamula kanye nongqongqoshe wezokuthutha uBarbara Creecy badalula ukuthi uma kwenzeka ilibombo ivalwa, amaloli athwele impahla azosebenzisa eminye imizila ukuhambisa impahla. Eminye yaleyo mizila idlula emngceleni iMananga. Iziphathimandla zaseMananga zithi zilindele noma ngabe yini. We are ready, but for now there hasn't been any announcement of whether Libombo have stopped processing travelers and cargo or something like that. But we are officially declared, as per the commissioner alluded in his visit. IBMA ithi izoqhubeka nokusebenza okujwayelekile kuze kube ukuthi ithola umbiko wokuthi isimo siya ngokushuba.